This week uma liqala, as I was busy praying for you, bengibhizi ngikhulekela wena, then the Holy Spirit placed this in my heart. Bazalwane, ake ngithi nje for today is just an introduction of a long teaching esizoba nayo as isikhathi siqhubeka. Keeping focus in the world of uncertainty and changing times. Hallelujah. So sizobe sixoxa leyo, bazalwane, ukuthi how to keep focus emhlabeni la izinto ziguquguquka khona, yabo, la khona ulala umzalwane, uvuka usuyisangoma, ulala ushadile, uyavuka sekukhona amaphepha e-divorce phezu kwetafula, yabo. But ulala unemali, uvuka usu bankrupt. Ulala unomsebenzi, uyavuka kushiwo ukuthi uyagcina ke kuleli viki, please prepare your belonging, also prepare to do a handover, yabona. Umhlaba esiphila kuwo lowo, yabo. Ulala uyintombi into, uyavuka. But ngibona ni serious kakhulu, bazalwane. Manje ngathi ake ngifake okungathi nizokuhleka kancane. Haleluya. Yeah, uvuka umndeni uphelele, ni right, intambama sekungena i-report, akasekho sibani ba. How do you keep focus? Because as a believer, gcineni kosuku, no matter ukuthi ubhekana nani, it must not derail you ekuhambeni noThixo. Kuyezwakala, bazalwane? That is why sixoxa le. Inzima kabi le, yabo. Umhlaba esiphila kuwo awuceli kumuntu to change, it just changes. So siyadinga ukuba fully armed with knowledge. IBhayibheli liyake lingicomforte or liyake lingiduduze uma lithi akukho okusha phansi komthunzi welanga. Okukhona manje kwake kwaba khona, nokuzoba khona in the future kuyobe kungekho kusha. Okunye kwakho namanje kuyenzeka. Senze njani ezikhathini eziguquguqukayo? Senze njani emhlabeni la khona you cannot guarantee, yabo? Ulala unomfundisi, uvuke kuthiwa ushonile. What do you do? Because as long wena usaphila, kusho ukuthi impilo kumele yenze njani? Qhubeka. And awukwazi ukuqhubeka nempilo with a broken spirit. Ikhona, bazalwane? Awukwazi ukuqhubeka nempilo with a broken spirit. Awukubhale phansi lokhu, kuyaqathaka nje. A broken spirit will result in broken systems. Yeah, if your spirit is broken, uma umoya wakho wephukile, umoya wakho uma uphukile, even ama systems akho okuphila aba dysfunctional. So once your spirit is broken, nama systems ofunctiona kuwo azoba njani? They will be broken, because life is in the spirit of man. So if the only thing that breathes life gets broken, whatever will be designed or will be birthed there, it will be broken. You will have as a broken spirit will have broken relationships. Because every relationship ilawulwa ukuthi how do you relate nabantu. So if your spirit is broken, abantu awubabuki in a pure way. Yabo? Isho ukuthi life must continue. No matter what. Yes, kumele wazi. For the fact ukuthi wena uyaphila, kusho ukuthi impilo kumele enze njani. Yeah. So siphila kulezi zikhathi. So usubhalile phansi. A broken spirit will result in broken systems. Yeah. Yeah. If your spirit is broken, then you get married. Lo mshado uzoba njani? Because uoperatewa ama spirits are broken. So even i system yokurana lo mshado wes mase kufika ingane because ingane ziyasithatha isikhathi sabantu. Engakho ku advisable ukuthi manishadile ake nibe nesikhathi sokuyixosha izingane so that you can check ama systems zenu ukuthi asese right, ngoba ngale kweingane you guys have a life to live. Zizokhula zinishiye nodwa, ziyosebenza, zishade, ezithi umkhulu nogogo, nizoqhubekana niphile seyingasekho. Hallelujah. So ke awuphinde uthi life must go on no matter what. So ke a broken spirit will result in webazalwane broken systems. Even how you handle ama finances akho, it depends on the state, the environment of your spirit. And when we talk about your spirit, we are talking about your inner being, your heart, where you meet God. Usuyabona ukuthi if your spirit is broken, kungenzeka ukuthi ukhonza uThixo kanti umkhonza amiss or ukhonza another god. You are not aware because your spirit is broken. How can you sense ukuthi this is God if your spirit is broken? Ento eyingozi about the broken spirit, iqhamuka manje le. Enye into eyingozi about the broken spirit is that you cannot discern. Awukwazi ukuhlola ukuthi who is who, what is what, if your spirit is broken. And now, let us get to this. Into edala ukuthi your spirit be broken, iyo lento yokuthi uncertainties of life. Uthi uhlele ngenye indlela, kwenzeke ngenye indlela. But now, iqiniso okungamele sifihlelane lona ukuthi impilo must go on. Yeah. Yeah. And you cannot sing a song of brokenness forever because life continues. You can't. Isho ukuthi life must go on. Yes, life must go on. Regardless ukuthi ushiwa wobani, life must go on. Mhlamba ke sibayeke, ake ngihlale kuwe ngqo. Regardless of your own mistakes, you better make a good job ekuyithetheleleni so that you can go on. Because if you continue uyishaya, uzigxeka, uyicondemna, yet God has approved you, your life will be broken. Your life will be broken. And uyayibuka i-future yomuntu ogcwele i-condemnation, awuyibuka ukuthi iphetheni, awugijime nje ngamehlo engqondo for few seconds ukuthi indlela owenza ngayo, how is your future? How is your future? So ke ngicela nisho emva kwami, for this is prophetic: life must go on no matter what happens. Yeah, lesi statement isikhathi esiningi abantu basisho under bitterness and pain, of which is wrong. Omunye usho kanje ngoba ethi anginendaba nabo futhi angifuni ukuphinde ngibabone, life will go on. That's a wrong life must go on. That's a wrong life must go on. Ngoba kusho ukuthi labantu every time they pop up in your space, your mood will change. Kusho ukuthi you haven't moved on kahle kahle. So no matter what happens, mele yenze njani impilo bazalwane? Impilo mele iqhubeke, but ayiqhubeke with a cheerful heart. Oh my God, ayiqhubeke nani bazalwane? A cheerful heart, a heart that always gives worship to God, a heart that always see the future bright. Ake uthi regret, i-regret i-right as long umsebenzi wayo kuzokuvula amehlo not to commit the same mistake, but i-regret i-wrong mayisozoba i-coat that you wear every day, then usungena ejeleke kanjani. Kezwakala bazalwane? I-regret akube i-room noma igumbi ohlala kulo so that you can be resuscitated, ukwazi ukubona amaphutha akho, and lelo room likukhulise ukuze should it happen ukuthi unikwa another opportunity again, you can do better. In fact, igumbi le regret lithi uma uphuma mele uthi, "I'm more better, I'm more wiser, I'm more strong." Yet your heart must remain pure. Ungasho ukuthi you are more stronger ngoba uthi usuyakwazi ukulaxaza abantu ungabheke emuva. Ake uphinde usho, kungadinwa mani, osho ukuthi life must go on no matter what happens. Yes, impilo mele iqhubeke. Uyakuza umakhelwane wakho ya, awumtshele mhlawumbe awum awona manje ukuthi maye kubuka kabi, uphinde umtshele vele nje, life must go, vele umkhiphe la, life must go. Hallelujah. Keeping focus in the world of uncertainty and changing. Sibuyiseleni. Thank you. Leya ngazi man, ngathi ngahlala enhlizweni yakho. I will minister just for, but ngathi ngahlala enhlizweni yakho. Because times will change. Uncertainty will knock at your door one day. And leyo nto izokufundisa ukuthi the only person you have in your life is Jesus. That's why iBhayibheli lithi there is a friend who sticks closer than a brother. There is a friend. Impilo ayikakufundisi makakafiki la khona wazi ukuthi Christ is priority. Mele impilo kufanele khona ikufundise ukuthi uJesu nguyedwa. Hallelujah, my God Jesus, Father my God. Ngicela ke sibuke kancane nje. Ake sibuke one of the people okwake kwafika a season of uncertainty and everything just changed. Ngicela ungipha uFirst Samuel. I hope I'm not making a mistake. First Samuel chapter 30. So buku verse 6. First Samuel chapter 30 verse number 6. Hey. Kuyabanda inkosi impela. uDavide wayehlupheka kakhulu ngokuba abantu bekhuluma ngokumkhanda ngamatshe. Lokhu izinhliziyo zabo bonke abantu zazinomunyu. Uyabona i-uncertainty yenzani? Iletha ini enhliziyweni yomuntu? Iletha umunyu. Ngoba manje ufrustratewa ukuthi kwenzeke what I did not expect. And lento yenzeke ngingazange ngithi gather i-ammunition for defense. Uyazazi izimo ezithi mazikufikela ukufile futhi ukubona ukuthi you are so vulnerable. Even if you want to speak uze ukuthi uphucwe ngisho amazwi to respond. Aha. Ama uncertainties mayefika anayo itendency yokwenza leyo nto. Izinhliziyo zabo bonke abantu zazigcwele ini bazalwane? Umunyu. Kwaba yilowo nalowo ngenxa yani? Yamadodana akhe namadodakazi akhe. Ehhe. Yizwa ke. Kepha uDavide waziqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. Ngicela ungipha ngeNIV oh yeah NIV isharp. Sizokhumbula ke uma umfundi weBhayibheli ukuthi uDavide babephumile la namaqhawe akhe. Uma bebuya babuya kuthathwe imfuyo, babuya kuthathwe abantwana, amakhosikazi. So uma beyibuka lento uDavide as inkosi naye he is still perplexed ukuthi kwenzakalani. Uyabo usathi uyayikhuphula all of the sudden the very same people ahamba nabo bamjikela. Isho ukuthi uncertainties. Eh did uDavide wayiplana lento bazalwane? Yabo and lento imehlela baningi abantu abambuka bethembe kuye. I'm sure bafuna ukumgxoba ngamatshe because naye bayambuka ukuthi ngathi uxakekele and we need answers. Aha. Usuyabona ukuthi uncertainty mayifika pressure kicks in. I'll be writing this down yes. Ama uncertainties mayefika nezikhathi ishintsha i pressure comes in. And yonke lento isengqondweni yakho and mele udile ngayo. I think sengiya understand labantu abathi ngisawupholisa ikhanda ukuthi lisuke libomvu kanjani. Yabo. You are dealing with the pain ye loss or i betrayal or whatever. At the same time you are still expected to perform, to produce, to give answers and direction. What do you do? Now, sesiyathola la ukuthi imfihlo yokuqala noma ianswer yokuqala lithi iBhayibheli sekwenzeke konke lokhu. uDavide found strength in the Lord his God. So whenever i-uncertainty noma ikhathi eziguqukayo zifika, your first place of focus it is in the hands of God. You must look unto God. You must look unto God. Yabona ama uncertainties nezikhathi ezishintshayo ziya ziya ngeke zikuyeke until ufunde ukuthi every time kunenkinga my eyes are on the Lord. Amehlo ama kuJehova. Le bazwana ayidingi isambulo. You just need to be taught. Kufikela khona ngisho kugula ingane wazi ukuthi before sithatha ioption ka family doctor our first doctor it is Jesus. Yabona lento yokuba izifundiswa yinhle ngiyayithanda. Abaningi bethu sibuyile encwadini angithi bazalwa. Nawe ushunyeza umfundisi obuyile encwadini. Now but into eyinkinga ukuthi ayikho purely so yodwa. Ihamba nama systems athize agcine e disconnect umuntu from leaning on God. Lelo qiniso kumele silikhulume ukuthi lento yokufunda nokuba isikhulu esithize and whatever i right and we pray ukuthi bonke abazalwane abafike lapho but musukususa ikhonkwana sokwazi ukuthi Jesus is priority. Ngisho sengine PhD, Jesus is priority. Ngisho sengidrivelwa ngihamba ngeBentley, Jesus is priority. Ngisho sengithenga umuzi one helipad, ngine helicopter, Jesus is priority. Then we will raise a generation eyaziyo ukuthi ngisho singaceba kanjani uJesu always takes the spot. Uncertainties. Life is unpredictable. Ulala uhamba ngeenyawo zakho uyavuka usakhona ukuhamba. Hayibo. Hey. Shayani lapha ngidonse inqondo isifasile. Uzothi you can't feel your legs. What do you do? Sekumele uaccept reality ukuthi sengizophushwa ngesitulo. What do you do? Kuyingozi uba umzalwane ono glory hallelujah omkhulu, but your mind, your spirit ayibuki ukuthi ngenze njani should the uncertainty ingivakashele. That is why sinabazalwane akade bekholwa kahle today bagugumba nezinkukhu namakhandlela abomvu emahlane because i-uncertainty came. Isho ukuthi I will never be ignorant. Ungavumi ukuba nokukholwa oku okupassive. uNkulunkulu esimkhonzayo is proactive. Yeah. Uma uAdam noEva bengena esilingweni ibona abafikelwa iuncertainty, but uNkulunkulu wayengekho kuleyo level. I'm not saying be a prophet okwazi ukubuka ifuture, ngoba even the greatest prophets uNkulunkulu wayivivinya inhliziyo yabo, bafikelwa ama uncertainties, bathukwa umhlaba wonke ukuthi prophet kangaka, he couldn't prophet his own doom. Ukhuluma izingane ama-pampers akwazi ukubiza igama lika Jesu. They don't know ukuthi uNkulunkulu can deal with his own as he see fit. Ngingakuprofetha ukuthi udleni, kodwa uNkulunkulu mayisefaka mina ku exam room kune level ye eyesight in the spirit azoyivala ngoba kusetshenzwa mina. But ingane enkosini ayikwazi lokho. Zazi ukuthi once you are a prophet you must be super, you must know all things. Ay ay ay. May God help us. So sesidiscoverile ukuthi into yokuqala amehlo ethu awabheke kuphi, bazalwane? Unto Jesus. In fact, incwadi yamaHebheru isikhumbuza lokho, ithi ngenxa yesixuku sofakazi abasihaqileyo, masilahle konke okubambezelayo nesono esithandelayo, siphikelele. Bese uvesi wakho athi sikwenza lokhu sibhekile kuJesu engumqalisi nomphelelisi. Bazalwane, uma uJesu engasuye umqalisi nomphelelisi in your lowest, even in your highest, in fact the more you go higher uzoya ngokuya ubona sincipha isidingo sakhe, bese uyaqala ubayila abazalwane abathi you Christians. Uyazazi lezo insepha, awubona kahle mabekhuluma abazalwane. Be very attentive with the ear of the spirit. You Christians, you Christians. Mawuthi uyacheck umzalwane, kodwa maye addressa abafowabo nodade wabo uthini? You Christians. Sekunenkinga, yazi sekunenkinga ekhona, sekunenkinga ekhona. But David found strength in the Lord his God. Angithi uyesu in the Lord he uyabona ukuthi uNkulunkulu, I mean, uyabona ukuthi uDavide kwenziwa sure ukuthi uyampersonalize uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu inkosi yami, uNkulunkulu uyinkosi yami, eyami lenkosi. Phela uye lo obhala lencwadi elapha kumahubo 23. Angithi yamuza uthini? Uthi uJehova ungumalusi wami, angeke ngeswele, sho David. Uthi noma ngihamba egodini lethunzi lokufa, yabona? Angikwesabi okubi ngoba yena lento imthwale ngisho ebudaleni bakhe because la he was more older than lesa sikhathi sokuba umfana elusa. Now ngicela ungipha eya ya Sike sayifunda last week sixoxa ngokunje don't get comfortable. UNehemiah chapter 4 verse 9 uzomfunda ekhaya. Liyasho iBhayibheli ukuthi bekune opposition laphaya then uNehemiah kunokuthi ayilwele noma afuna ukuphendula lithi iBhayibheli waphendukela kuNkulunkulu and he began to pray unto the Lord God. Yeah, he began to pray. That was Nehemiah. And last week uzokhumbula we did discover ukuthi uNehemiah he was a very strong intercessor. Ezinye zezinto ezenza ukuthi ministry yakhe ibe successful ubehlala noThixo. Tshela umakhelwane kuyahlalwa noThixo. Ya kuyahlalwa noThixo. Kuyahlalwa noThixo. Musukutshelwa izimo. It must come from you. Nasekuqondeni ukuthi kuyahlalwa no. Once wayitshela leyo nto asikho isimo esizokuthuma emthandazweni. Kunalokho isimo masifika sikufica unempendulo you can command it ukuthi a a hayi la. But uma uwumuntu ongahlali noThixo ukhonyandwa izimo ukuthi thandaza. And uthandaza under panic, under frustration. And uNkulunkulu akawuphenduli umthandazo we-frustration. Uyamuzwa uDavide because uma uqhubeka nalencwadi noma ungabuyelanga kuyo, uma uqhubeka nalencwadi umthandazo siyanikwa, siyanikwa iscope ukuthi wayebuza into esimple. Should we pursue them? Uyambona uDavid ukuthi isimo asikho kahle naye as a human being beyikhona lengxenye kuba frustrated. But uyawuza umthandazo wakhe ukhuluma njengomuntu omaziyo uThixo. Yeah, sibalande yini noma senze njani? Ubani oyicabangayo lento engishoyo? Kuthathwa amakhosikazi kuthathiwe ngale kunemobhu that is roaring like a lion wants to eat you wena ngapha uzobuza eh sibalande noma sibayeke. Usuyabona ukuthi uma umuntu ohlala noThixo nomqondayo uThixo ey'ndleleni zakho zonke nomazisayo ey'khathini zokuhanjelwa you don't pray a frustrated prayer. Mhm. uDavid ukuthi nje uyabona kube kuthiwa bekuwe uyawubona umthandazo athi uzowushaya. Cabanga nezilimi athi uzozenza. Imagine izilimi athi uzoqubula ngazo. But uDavid he just goes to God. Eh ndoda senza njani? We go after them or siyabayeka. Wena ngenelela Jehova. Ngenelela baba. Razikamathela tha ngenelela. uDavid yobuza simple question siyabalanda noma wena uzosiqoqela bona. uNkulunkulu wathi eh balandeni. In fact and you shall recover all. Athi uDavid bekanamatshe phansi thathani imkhonto asambeni ivictory sesinayo. Yabo. Usuyabona when you hear from God or when you move under divine command you are always a winner. Bazalwane ngiyathandaza baba Mathunzi ukuthi fikani kulesigaba where nikwazi ukureceive divine commands. Ayimizi yoma madoda. Because yonke into uyenza under divine command. And where there is a divine command there is a provision. Oh yeah. Right. Ake sibuka ama point ambalwa nje. Azoba mathathu basalwane then we pray. Ukuthi what keeps you going, what keeps you focus, ngoba inkinga enkulu la ukungalahlekelwa yini bazalwane, i-focus. Yeah, ukungalahlekelwa. Number 1, how do you keep focus? By understanding your purpose and the assignment at hand. Ukuqonda isizathu sikaNkuluNkulu ngokuzalwa kwakho. Yabona isibuyela kule subject ebesiyixoxa makuqala unyaka. The reason why you came. Why are you here? Because I'm very sure ukuthi uNkulunkulu akakulethanga emhlabeni just ukuthi ujike nelanga, khokha ama bills, ube ne-insurance ukuthi mhla ufa sidle kahle nomngcwabo wakho ube right. There is a purpose beyond. So into yokuqala that ezokusiza ukuze uhlale ujonge emgomweni, I think ngisho kahle ngesiZulu, ukuze uhlale ujonge kuphi? Emgomeni. Into ezokusiza ukuqonda isizathu se-existence yakho. 2, nokwazi ukuthi what is your assignment or the assignment that already is at hand. Uyazi ukuthi indlela okhulisa ngayo abantwana bakho, it must be in line with your purpose. Ingakho ngiba worried ngezingane ezikhuliswa uCocomelon. Lamapopayi adlalisa uSathane lapha ngama-sign ningaboni. Ingane ibe isipoki, kushaya u1 ifuna ifoni. Sekunama spirits econnecta nawo ngale. Noma ningathi ngireligious kulungile. Iyodibana kwi intersection. Sewucela umthandazo. Yabo? And futhi uyibone lengane ukuthi ikhanda liyaphambana mayingavulelwa le TV. And asakhona ukubuka ezinye izinto la ekhaya. Ngoba lengane ifuna uCocomelon. Efonini ifuna uCocomelon. Kuphi kuphi igcina ikutshela ukuthi ithenga maphi ama cereals. It indoctrinate internet. Bayazi abazali into engikhuluma ngayo. Yeah. Bayazi abazali into engikhuluma ngayo. Khona besiyibuka lapha nobonga bekunini? Bekunini siyaqhamuka size ngoba besibhizi lapha evikini. Masiqhamuka icothoma njengo Spider-Man makuqhamuka imoto. Is it? Chu chu. Ngithi mina webonga ngiyakutshela khona imovie eyibukile lengane. Njengamanje iyayibona le yanto le. Evikini sevikini siza la. Izigobe ithi. Izingathi iyahlehla. Ngithi mina lengane yenzani? Ithi chu chu. Asho kathi ya. Now angingathemelezi. Indlela okhulisa ngayo abantwana bakho, it must be in line with your assignment. Indlela ophatha ngayo udaddy nangendlela ophatha ngayo umami, it must have a touch, it must have a signature of your purpose. Ingakho kubalekile ukuthi no matter what happens, don't lose yourself, because you must leave a signature. You must leave what? Yeah, leave a signature. Kodwa hayi noma kungathiwani, wena uyingane kaSibanibani. And it will come natural. Ungafundisi ingane ubuqili, ungakhulisi ingane ngebitterness yokuthi wena uke walimala waphoxwa. Yabo? Angifuni ke nje ukungena la, ngani angifuni. Yabo? Noma kuthiwa akayondli leyo ngane. Ungakhulumi ubupoki ngoyihlo. Noma thiwa leyo ngane wayishiya incane yanceliswa uwe ngedemu, ungakhulumi upoki ngomama waleyo ngane. Ngoba I you can't make a kid choose between you and her or you and him. Ufrustrate ingane. Yona makufika isikhathi sokuthi ikhule naye kufela khona ithola ipartner kube ukuthi i-selector with a broken mentality. Protect abantwana from ukuhluleka kwenu as abazali. Ukunifaka nobabili. Protect them. They deserve to go this journey with a pure mind. Bazenzela waba amaphutha. Bayiphambanele bona imiqondo. Kungabi ukuthi kunosathane othize ade lokho ephefumula ushefu. In the mighty name of Jesus Christ. So you to keep focus kumele wenze njani? Understand your purpose and the assignment at hand. Then you will be a winner. I'm telling you, you will do good. Cela ungiphe uZechariah chapter 4 verse 7 to verse number 9. Sese right bazalwane? Ngishilo ngathi kulonyaka as long inkosi isangigcinile kulonyaka I will teach like nobody's business. Ya ngasho makuqala unyaka. Nabazalwane ngithandi nibe yibandla. Le mangisho omunye will misinterpret me and say shuthi umfundisi ufuna ukuthi Christ Domain ibe ibandla elingcono. Cha, alikho elingcono. Angithi sasayixoxa le. Ulonke ibandla linosomdanger bakhona baba. But whatever I'm teaching ngizama babushandu ukuthi nibe ibandla elihlukile noma eli unique. Noma thiwa linamaphutha, libe namaphutha kanjani? A unique. Ngisho nobuthakathaka, kubuthakathaka obunjani? Obu unique, not a better. There is no such thing as a better church. Just like there is no such thing as a happy marriage. But we do have successful ones. But happy, uba happy kanjani kudilwa ngawe lapho? Qedwa inkani, qedwa nomina, ngeke uzobe happy. So ke asibukeni ke lapha bazalwane. UZerubabel is one of the people mhlambe engathi ake sibeke ngabo umzampulo wokuthi they kept purpose, bayigcina inhloso. Phakathi kwezimo ade zenzeka inhloso bayenze njani bazalwane? Bayigcina. Now uZerubabel mhlambe a quick background check. uZerubabel usakhumbula uNehemiah lo besixoxa ngaye last week. Angithi ngasho ngathi labantu bakhishwa igaba engithi azibe ntathu. So isigaba nesigaba sokukhishwa kwaIsrael eBabel eBabylon bekuphuma nelead ethize ezofika ispecialize nge certain level of restoration eJerusalem. uNehemiah wayekhishelwe ukuthi azovusa the walls, nikhona bazalwa? But uZerubabel umsebenzi wakhe was to resurrect ithempeli ebelakhiwe uKing Solomon. Now uZerubabel ube ne challenge yokuthi abantu they kept on whispering, even those he trusted. I know noma thiwa iBhayibheli alishongo, ngiyabazi ubulwane bomuntu, bakhona de bathemba, but in the cycle yakhe bebekhona de bengakholelwa kuye, because lo baba he had to resurrect. Cabanga uphuma ekuthunjweni nawe untambama nje umva kwendlu, now uzovusa ithempeli elakhiwe indoda ebeyisikhondla khondla kwezemali. Now the question was, who uzokwenza kanjani lokhu, because umthunjwa wena? Hawu bazalwane, uzoyenza kanjani lento umthunjwa? Akwathi uxoxa iphupho bathi abantu, hey kodwa kina sikaze simbone wafika lapho. Ya ubonti uSathane has manifested. Ngibhekane noSathane ngqoke ke manje. So ke uZerubabel benaleyo challenge ukuthi bebembuza ukuthi uzokwenza kanjani lokho, because awunawo ama resources uSolomon ade nawo, yabo, uzoyenza kanjani le. Then ke there was a word of prophecy from God to Zerubbabel. Yisho ukuthi we keep focus. Yeah, we keep focus. Every time we keep focus, bazalwane, kuyi assignment esiyithunyelwe ukuba sizoyenza, the voice from heaven is always opened. uNkulunkulu is always speaking. As long ukuyi assignment yakho, the voice from above will never stop talking, whether to you or for you. Yezwa bazalwane? Iphimbo likaNkulunkulu likhuluma nawe noma likhulumele wena. But lento yenzeka if you are on course, usemgqeni. Mawuzozwa iBhayibheli lithi iphimbo lika makuzozala uSamuel, iphimbo likaJehova lalenze njani? Laselithula. IBhayibheli liya liba detailed ukuthi umpriest uEli ubesengasatholakala endaweni engcwele, ubesetholakala endaweni ejwayelekile. Shuma uye emgodini ubumfica. Uye kuyigumba first. Kune invitation from ihlubuka nje lizoqala isiqoqoqoqo balifuna ukuphatheka, usephakathi uIla kulelo pulpit. Ugcotsha utsotsi nje ongakaze asindiswe, na usefaka ukhololo uIla, uIla ukhona. Pastors, be very careful. Asitholakali zonke izindawo, ayi ngoba sine pride. We are protecting something and we are building something. Sukutholakala kulo lonke ipulpit. Wena nje wathi uhamba oshumayela usuphakathi. Scrutinize. And once you scrutinize, come and tell me. Uzothi usasho ngizwe. Futhi mayithe uThixo nongizothi hayi no, awuxolise kulokho. Yabo. Nangu umfundisi uLeon akekho, ushilo last week ngathi no, you can go. Go and be of service. Ungagugumbi. Yabo. So uEli ubesetholakala endaweni enjani? Ejwayelekile, namadodana akhe angabapriest bese beganga ngabantu ethempelini. Then ivoice yenze njani? Enqamuka. Yini enqamula ivoice? Ukungatholakali kwi-assignment. Every time you fight to escape or to avert i-assignment, God will be quiet and uzodependa kuma thoughts akho, bese uthatha izinqumo enza amaphutha. Nawuzana uNkulunkulu ungifundisa ukuba ivile ekucabangeni. Angazi noma ku right in lokho. If aku wrong, I need deliverance. uNkulunkulu ungifundise nje ubuvila, whereby makunenkinga wededi konje la senza kanjani, ngendlela uNkulunkulu engimsaba ngayo, ngivilapha ngisho to apply my own thinking. Akumani kube uyena othi, "What do you think?" Ah, then ke ngizohlala ubusuku bonke ngicabanga konje la mele ngenze njani. Sengumtshela, "Hayi, ngicabanga ukwenza kanje," but angithi ngisuka nje ngithi, "Ah, la ngizokwenza kanje." Ngizohlala nginama corrections. Now this is the word from God. Ake sisho ukuthi from God. Yes, it comes from God, lize kuZerubabel 2, likhulumela uZerubabel noma liyamdefenda, liyamprotecta, izwi likaJehova. Ngicela ungipha ngesiZulu, angifuni ukuzwa isiZulu la sizothini. Ah, ungubani wena ntaba enkulu? Intaba enkulu ke, these were people. Ake uthi people. These were people, bazalwane, amen. Ethanda le ndlela yokukhuluma. These were people. So ungubani wena ntaba enkulu? Phambi kukaZerubhabhele. Yizwa ukuthini uNkulunkulu? Uthi uyakuba yithafa. Ha! Ha! Kondoda ibabaza kanjalo. Ha! Uzophenduka ini? Elesingisi lithi you will be a molehill. Awumagine i-molehill isiduli somuhlwa. Ngiyakhumbula nje sisalusi besike sigibele kuso. Kwesikhathi sigange sisihodoze kuze kuphume imihlo yabo. Cabanga from being a mountain to being isho ukuthi God will humble my enemies. Uyabona why uNkulunkulu athi musukuphendula. Wena ungakwazi ukuthatha intaba ibe isidula somuhlo. But uNkulunkulu is able. Size sibuye sithi asakuthe mina mfethu ngizoyixolisela mina bengingazi ukuthi nje yazi nje abantu banokukhuluma izinto ngabantu nathi singahloli. Intaba ke siyenziwe njani? Uthi uyakuba ithafa. Uthi ke yabona ipart yokuqala it's the word of the Lord defending uZerubabel, but ipart yesibili seliqonde kuZerubabel. Uthi wena Zerubabel uyakukhipha itshe eliyinhloko, a chief cornerstone, ngokumemeza uthi umusa mawube kulo. Isho ukuthi we conquer by grace, ehe, not by wisdom bazalwane. Yes, wisdom is there, ngangizwa kabi. Wisdom is needed, but beyond the wisdom there is grace that giveth wisdom. So before we recognize isipho, as recognize opha ngesipho. Yeah. So ke as much as wisdom is ibalulekile, ibalulekile, but beyond that wisdom kunomusa osinike access to the wisdom of God. So uthi ke lo baba wena ke Zerubbabel uyakumemeza, uyabona, uthi akube yini umusa. Aya, by God's grace we overcome, by God's grace we stand. Qhubeka, verse 8. Izwi lika Jehova lafika kimi lathi, yes. Ha. Now God is affirming uZerubabel ukuthi you may not be rich like uSolomon. Yabo? Mhlambe kungenzeka ukuthi awunalo igama elikhulu njengelakhe uSolomon, but I affirm you ukuthi you will do this. Now uthi uNkulunkulu izandla zikaZerubabel zibekile isisekelo salendlu. Isho ukuthi it begins as a thought. Bazalwane, emhlabeni wakamoya we don't use words. Thoughts are words. And thoughts are a reality. Uyazi ukuthi umthandazo, before you pray a successful prayer, it comes as a thought. Ngokwethu emhlabeni it's a thought, but ngokaNkulunkulu it's a word. uNkulunkulu osuke ethi wozothandaza, ethama uthi ish yazi angathandaza, akusomcabango lo. You are being told ukuthi you are being summoned before the throne of grace. Uyadingakala ezweni lakamoya, akuperuzwa njengoba sivula imlomo thina. You speak, yet your mouth is shut. So makuthiwa ke uZerubabel usibekile isisekelo salendlu, kuchaza ukuthi a thought came to Zerubbabel and he said yes. Immediately ethi yes, isisekelo senziwa njani? Sabekwa. Now futhi izandla zakhe ziyakuyiqeda. Isho ukuthi I will finish strong. Yeah, you shall finish very strong. But ihlala kwi assignment yakho. Changing times will come. Uncertainties will come. But stay in your position. Be faithful to the assignment. Futhi ungayenzeli ukushayelwa izandla. Abantu esiphila nabo are very depending on emotions. Mhla bevuka bengakuthandi noma ungenza lento ayehlale incoma njalo. So mawenza akube kuphi enkosini. It must be between you and God mawenza. Akube ukuthi nibe nengxoxo noThixo esithe abantu abangayizwanga ukuze ukwenza kwakho nokuphikelela kwakho kunganciki ukuthi ubani uzizwa kanjani ngoba uyazi ukuthi i-priority la it's about pleasing the one whom I serve. Yes, yes, yes. Thiwa ke izandla zikaZerubabel izona ezokwenza njani? Ezizoqeda. Wazi ukuthi nguJehova Sebawoti ongithumile kini. Isho ukuthi I shall finish strong. Mhm. But the only way to finish strong usho njalo uProphet la maviki andlule ngangilayela intshumayelo yakhe ethi for you to finish strong keep focus. Yeah, wayesho njalo. Keep focus. You awukwazi ukufuna ukufinisha strong but you are not focused. Your mind is everywhere. This that this that this that. You must understand the art of sacrifice. Sakhumbula siyixoxa leyo 2 weeks back ukuthi maturity teaches you sacrifice. The art of sacrifice. Uyazi ukuthi wena awusilutho ngaphandle kwe-assignment. Isizathu sokuthi u-exist ngoba there was a need first. Then you were made manifest because of a need. So how you carry yourself, how you execute decisions must always be complemented by the reason why you came. Even indlela othandaza ngayo ayibe nemodel ethize ekhombisa isizathu sokuza kwakho. Lo muntu ohlele eduze kwakho akafani nawe futhi akasiwena. You can have same sentiments, same likes, yabo, same ideas, but your assignments are not the same. Uyabona into ikufundisa ukuthini? For you to keep focus and uhlale kwi assignment, umuntu okumele uncike kuye beyond abantu. Lothe yimi izolo useyisahluleki. Yimi namhlanje ngisho kunokuphakama kwakho okuthize nokuhluleka kwakho abantu abangakwazi kusese yimi and yimi futhi engikubonayo ngithi well done my good and faithful servant in the future. Yeah. Isho ukuthi God is my number one. Isho ukuthi Jesus is my number one. Yeah. Then uzoba right empilweni. Uzoyeka nokuzonda abantu. Yazi mawubhorekile uyabazonda abantu. And lento okuzonda abantu ngiyibonile mina inezifo. Ya uba ne dispensary lapha ya ekamelweni lakho. Yokuthi sekuyisikhathi lethana amaphilisi eBP, ayikho iBP inzondo. Yazi ngine backache. Eh bathe ngifake istambaculosis angazi bani bani slumber support isa ah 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 I've sat down with servants of God who are divine and mighty in healing. They always tell me one thing. Into egulisa abantu izimo zenhliziyo, issues of the heart. So sometimes when we even do a deliverance, we are not dealing with a demon per se, but we are delivering a heart. that is grabbing on to a 10-year-old issue. May we be focused. Yeah, may we be focused, Masana. uZerubabel, he finished the house. In fact, the temple, waliqeda. Because he stood kwi-position efanelekile. Hallelujah. Point number 2. Holy Spirit must be your counsel and your place of comfort. Umoya ongcwele mele abe yini bazalwane? Ngicela ukulibeka ngesiZulu leli. Mele abe umkhandlu wakho, awuthi umkhandlu. Amakhosi namanje kusenzeka fike ube khona inkosi bese uba khona i-council, nikhona ube khona i-council yenkosi, kuthiwa umkhandlu, kuthiwa ababonisi, noma ngisho kahleni. Abahlali bethi bayede nkosi bese bezokhothama-ke noma kuthiwa ithukuthele ngenxa yesimo esithize, kuthiwe yeyi inkosi ithukuthele iganunwaba, ngithi uyabona. But makukhona umkhandlo othize oqotho nosuke ucabanga the best interest of i-leadership yale nkosi, banendlela yokukwazi ukuyipholisa ukuthi hayi yobe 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 wena ehloza esihlalweni yobe, bayiteketise bayiteketise, bayadelela labantu abangazi, waw shwele yayehle, bese wena ubucabangani? Hayi wena nkosi, mina bengithi. Uma ungcweleke lo usuthi uyayibhala i-SMS, kungangaki wa delete u-edit, ngoba lokhu ushilo umkhandlu, asikwenzi kanje, sikwenze kanje. Ngoba should you continue ukubhala le message, sekukhona okustainile in the future. You have stained something. Yabo. Mina ngiyawazi ama SMS anjani. Ngifisa ngathi ungafa. Mighty name of Jesus Christ. Hey, I won't die. Namhlanje when you meet these people, uye manje usenkingeni. And mina ngikho lapho oba ngiyaphila. I knew ukuthi akekho umuntu othi ufisa ngathi ungafa Dlamini ngife. Ay. Umuntu onamandla okungibulala ilo ngibizile. Noma engathi Dlamini ekseni ngiyakubulala. Yes sir. Hawu but inyama negazi nje elixakekele njengami. Hayi ngeke. Sixake sobabili. Awu unga ungahanjiswa engcwabeni umuntu oxakeke njengawe. Nawe unama frustrations akho. Cabanga. Mhlawumbe ingaba udeputy of God. Aha. Lento yahlula uSathane okwazi ngempela ukufika literal esihlalweni. Wathi uNkulunkulu hayi khohlwa mfana, yenza okunye but umphefumulo wami. Ya, ungenza okunye, hayi umphefumulo. In short, my soul belongs to God. In the mighty nikhona bazalwane? Noma bengathatha unodoli ema-altar bawufake inariti negama lakho, you shall not die. The mighty name of Jesus. Hayi ngeke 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 ngeke. Bulawe izintelezi ngeke. Hayi. Hayi, you are better than that. Ingasekho isidingo sokuthenga imoto bese lokhu uyifake imiqamedlwana lapha, ya nemiqamedlwana. Sofaka imiqamelo emotweni. Mayisiwa le moto lemiqamelo iziba ama airbag. Kodwa i-airbag ilingana nayo imiqamelo le. Lokusufaka onodoli. Ningawuthinta unodoli wami. Usushe car wash mawuyogeza. Ningawuthinta unodoli wami. Kona iy'ngceku zami lapha e-car wash. I don't know, but I'm sure ukuthi angikaze ngiyihluphe ukuthi ngibahlole. But I'm sure kunolwazi abanalo ngami olu wrong. Mangike ngathi, "Guys, please,